Duke zakhala ehaweni uzozakha enyameni kofihlo nonyoko wemama ungichaja ngihlokoloza. Umakhandlela abovu lo inyanga. Lo wenamba ethi 031065 0086 031065 0086. Ngizokhuluma ngenhlaba ngithe ngiphinde le ndaba ngoba sebephelile abantu bakithi abaningi. Uthola ukuthi umuntu uzozizwa edize emzimbeni ezowuhlangothi ngathi liyashaya aza nuku umakhelwane athi nangu umakhelwane engishaya ngesilwane. Okay, kuyenzeka uthola ukuthi i-stroke ositholayo mhlawumbe uyathakatha, kodwa futhi ngicela uqaphele lokhu ukuthi isikhathi esiningi abantu sebene-stress, abantu sebeney'nkinga, sebeney'kweletu ey'nkulu, abantu sebeney'nkinga abagcina ey'nhliziyweni bakhuphukelwe i-BP labo bantu, ngiyezwa. Enza njena-ke mntwana wasekhaya, mayikhona ngakini inhlaba, oyithatha inhlaba. Ukujwayele lokhu ngoba ngizokuchaza into esebenza ngenhlaba. Inhlaba le uyakwazi ukuthi inhlaba uyithathe uyiqobe kanje uyifake emanzini uyibeke elangeni, ungayibilisi, uyezwa? Uyiyeke izivutho lapha, uphuze iglasi nawe ongazazi ukuthi ungenwa yini, kodwa uyabona ukuthi mhlawumbe kukhona into kade inkinga kade ikuphethe kabi wayithola ngisuke uyagula, uyiphuze inhlaba. Inhlaba ngesikhathi udiniwe kakhulu, inhliziyo ishaya ngamandla, kuvaleka imisipha, kubopheka imisipha. Mase uyaqala kuba khona uhlangothi olukhathala kwesinye isikhathi. Ukhona angikuphiki ukuthi zikhona iy'lwane ey'shaya abantu, kodwa qala la uma kuwukuthi khona inkinga uyiphuze inhlaba. Nawe-ke umuntu osewatshelwa ukuthi une-BP, kodwa uyabona ukuthi uyanqena ukusheshe udle amaphilisi, uyezwa? Uvuvukala iy'nyawo noma uyezwa ukuthi uba nenkinga ethize kuba ngathi amehlo akaboni, into ey'njalo, iphuze inhlaba, iyayiqaqa imisipha. Siphinde siye kulabantu laba abanenkinga yeqolo elihlungu. Uyakwazi ukuthatha inhlaba noma kuthiwa ile yomile uyibilise-ke, uyayibilisa-ke wena othi unenkinga yeqolo noma unenkinga yemisipha ihambe kahle, mhlawumbe umuntu wesilisa uyabona ukuthi laphaya ngaphambili mangabe mhlawumbe uthi uyazithokozisa mhlampe into oyikhipha khona ayikho right, imisipha esuke ivalekile. Mande uhambe ufuna usizo olukhulu-ke la ufuna ukuya khona ngoba anizwa nikholelwa ukuthi kufanele nikhiphe imali enkulu mande niphila nina. Chatha ngenhlaba, uyifake kumeyili nje, uchathe ngayo inhlaba. Iyaklina ukuthi ukuyivala sithi isikhathi ukuklina. Phinde futhi siye kulo muntu othi yena wethwasile, kodwa ubona ngathi idlozi liyalahleka, alizi kuyena, uyezwa? Umlotha wakhona wenhlaba. Uyawuthatha lo mlotha uwuhlanganise namabele, yeni ngizongizwa, namabele, yezwa, umthombo wamabele, umlotha, wahambe ugeze, uyezwa? Makhona indawo engaphandle emlotheni ngakini ugeze ngaphandle, mayingekho kulabantu abahlala ey'ndaweni ey'thize emaflethini ngoba abanye bayathwasa bahamba bayohlala emaflethini, kodwa kumkunzi la ehlathini. Thatha inhlaba, umlotha wakhona, wahambe uyishisa la uzoyishisa khona, uthathe uyihlanganise, ugeze ngaphandle, uhambe uyogeza ngaphandle. Liyakwazi ukuthi libuye leli dlozi ekade libaleka. Ningizwa ukuthi ngithini? Nayi inhlaba, impilo ila, inhlaba. Yona yodwa le nhlaba le noma ziningi iy'nhlobo zenhlaba. Lenende baba, lekhulu ibe yinde, lekhulu ibe yinde, inkinga kakhulu baba, lekhulu ibe yinde. Ujikelele mfana wami, wenze njalo makukhona nje umama ekhaya noma ubaba, kodwa uyambona ukuthi lo ulekaza athi solo umakhelwane athi khona into angayizwa kahle uhlangothi liyangqangqa, hhayi ngoba yini khona into azicabanga une-stress, yes. Manje kodokotela wenze njani? Qala la ngoba uhamba wathi bafike bathi ababoni lutho noma babone bakugidlaza ngamaphilisi kanti bingakaphakami kakhulu i-BP yakho ngoba amaphilisi uzowadla ubuwayekele ufe. Kufanele uye emaphilisini ngoba usuwazi ungeke usawayeka mawuhlulwe ukusebenzisa inhlaba. Kakhulu baba, ukhona umuthi osebenza uwodwa ungathi kuye neminye imithi, ulwazi olungekho, sikhipha ulwazi-ke la sisho, ngisho ukuthi woza kumina ngithi phila la ukhona ngoba kubalulekile ukuthi siphilise abantu. Siyehlathini nje la sokhunga imithi, injalo indaba ivale baba.